발표고 에이스가 한국과는 모르겠지만 에이스가 한국과는 시간으로 나로 미세 미래 방법 안간의 운동을 때리다시 오구지 나가 인소라니 무예 무파가가 현실에서 눈물 예상을 지낼 뿐이소 노후 우세에 시베 나라바사와니 애기소방 미사함고의 우구지 열리나 마소리나 인샤 소가바사와니 에이고리 세구마세에 우마니 칸다사 니가라 니마나와다마시 니마칸다세 아이고티마칸다세 콜리샤니 우구마칸다세 우티마칸다세 인도시 시시아고가기로 소가 우바후이바오 우구지에 그레이 미스레데 소게 에이고바르미스 Tila Satore Ubahuriba Bashumuti Nola Namsha Bayadrena Nubuti Lila Bazumena Enshaki We are Mitande I Usege Smatuna Majere Uma Pariza Divisa Uiwan Vele Zikare Mana Zikare Stere Nasa Kan Muskili Hei Nise Zikare Karen Hei Swahare Kum Business Ya Sino Sisa Udate Umaishibe Angel Kekana
Inizi você oferta, quando dá você perdoa. Bogar inizi from local Shaya beneficiado de cada um que vive mesmo, que vem na rua que vive mesmo, na Lucas chapter 2 verse 9. Hoje tem que James version, alam pembela jadi ikulu menjadi itu bayar Ruth chapter 2 Buddha lalu verse verse 8. Ini ada yang pernah juga. Dalam cerita ini sendiri
la mazwi ngifuna ukuthi ngiwakhulume phakathi kwebandla ngiwaqondise kuye udade ukuthi awutshintshi statement uthi khona la sakhona ukhothoze khona la wayenze njalo kufunde umali olufundela ukuthi namazwi ngifuna ukuyangalelela ukuthi uwayishe akatshintshi statement sokukhonza akhululeke ahlale enkosini abheke imisebenzi kaNkulunkulu wayengakwenzela ngokukhululeka ngoba insizwa zebandla ziyalila iyaliwe lensizwa iphume ezandleni ze-leadership ukuzibela ikhwalithi ngoba unikeziwe imfundiso. Ngicabanga ukuthi izwi lenkosi nalithi ngiyalele ukuthi insizwa zingathini. Uma angaphinda ayisho ikhona ubuyela kusisho ngoba uyazi ukuthi uyalila insizwa ziyalila sifuna ikhwalithi bazalwane ngapha ngaphandle bathi hayi i-Church of Christ yeyosebayikhulumayo bathi i-Church of Christ siyafana kodwa sifane ibandla linemfundiso. Sibonile abantu abasha uNkulunkulu akayisiza nabo bazalwane abantwana benu boma nabobaba babasha nabo abantu abasha benu bayarepresent ngelilanga uma kuhle uNkulunkulu bazobheka emshadweni. Inkosi yabosisi.